ngeke breakfast la nje lokho ni breakfast akangedwa nje kodwa kube ningi ngoba ngenzela ukuthi ngikwazi ukukhetha ngizokwazi ukuthi ngikudla ngizo-order lokho okuncane futhi kuyangihlula ngcono ngikhethe kuhlukahlukana ngoba ngizobona ukuthi ngibamba phi ngihlule kabi. Ngiyabonga kakhulu uthando lwenu, ngiyabonga uNkulunkulu angibusisa sokuhlala eLos Angeles. Isikhathi sisalele emuva ngo-10 hours. Lokho kusho ukuthi njengoba izolo bekungama-Grammy Awards aphele ngo-9 ebusuku. Mayiphela ngo-9 ebusuku okusho ukuthi ekhaya ngaleso sikhathi beku-7 beku-7 mawuthi 10 11 12 1 2 3 4 5 6 ya beku-7 ngibale kahle beku-7 ekuseni ngomsombuluko lapha beku-9 ngesonto. Okay, uhambe kahle kakhulu kuma-Grammy Awards. Sibonge ithuba sizokhuluma kodwa sizoyikhuluma lona yama-Grammy Awards ukuthi ngifike kanjani. Ngizokhuluma ukuthi ngifike hola Mbonayo kwanza kwethu la esithombeni uKhuzani umfo kaMpungose iNdlamlenze ebekade ke ivakashele lapha eMelika njengoba ke ngizothi ke bekunama-Grammy Awards kade ke abaculi abahlukahlukene nje beronyeliswa ngemisebenzi yabo eyahlukahlukene. Uthi ke naye ube sinye ke seyicukuthwana ke eziye zamenywa khona lapha ya. Kodwa ke bafowethu ke abaningi bayaphikisa lokho bathi ke cha uzimemile ngoba ke abasuke bemenyiwe bahlala le phambili lapha yana ke la behleli khona ke Kendrick Lamar, Beyonce nabo bonke nje abanye. Ngithi mina ke kodwa eqinisweni ke isikhathini esiningi abantu abahlala lapha ya ilabantu abasuke ke bengabantu ke ukuyibona bona ke nominated kuma-Grammy Awards. Iningi labo kusuke kuyilabo bantu ke abakanjalo ngokombono wami. Ngingazi ke nganzabe wethu ukuthi ke kahle kahle ke kodwa ke abasuke behleli lapha ke bakanjani. But ke uqhubeka nalolu daba kuthiwa ke uKhuzani Mpungose ube urepresenta lapha ke uMaskandi eyorepresenta ke ama-fans akhe eyorepresenta ke iSouth Africa iyonke lapha ke eLos Angeles. His attendance at the prestigious event facilitated by uLebo M from The Lion King. Ke kuye kwenza ke abalandeli abaningi lokho ke bajabula kakhulu kumbona ke ezulele ke kwezinye ke indawo noma ke ephumile nje esekuhambeni kodwa ke eyorepresenta ke umphakathi wangakubo nama-fans akhe ke nje njalo. uKhuzana ke laphana ke ekubeni khona kwakhe kuma-Grammy Awards kusho khona ukuthi ke uMaskandi ke usewuthathe noma ke uMaskandi uthathe ke uwabekeka ke njenge-genre kuyibalazwe ke lomhlaba wonkana. Kodwa ke bafethu ke miningi imbono iyahlukahlukene kwenkundleni zokuxhumana, but then ke nami ke ngingafisa ukuzwa ke owakho umbono ke mayelana ke nokuvakasha ke noma ke nokusuka la kaKhuzani ke kuma-Grammy Awards egameni lokuthi ke ube representa ke uMaskandi njengenkosi yoMaskandi yakhona ke la eNingizimu Afrika. Anyways bafethu ngibonga kakhulu nokuthamela ke yona le video, ningakhohlwa ke ukusubscribe kuyona ke i-channel ngezansi. Danko.